All bafethu, I'm your host Stosh. This is PSL Pulse bafethu. Please don't forget to like, subscribe and share bafethu. Orlando Pirates 2, Magesi 1. Ngiphethe uMr MK Sithole. Mr MK, igame namhlanje ibona kanjani bhuti wami? Hayi game ibeyilati kakhulu. Lathi sesaba nenkinga khona ukuthi inkinga yethu mangabe sishaya amagoli amabili asafuna ukuya phambili. Njengoba labantu baskora ngama last minute. Bese shaya amagoli noma singashaya 4-5. Umthetho uyavuma. We PSL noma ungashaya 7. Uma uzoshaya igoli elilodwa, i-team ibuye. Sesiya ku extra sesiya ukhishwa kuma penalty. So kumele sifunde i-team yethu ayifunde ukushaya amagoli abe maningi. Because because of E2-0 is the most dangerous score apparently because of Kiashiu which once its team ikora 1 he has total strength to actually come back for the second goal. Yebo injalo lento 2-0 i dangerous kakhulu kufanele ukuthi awuna goal ngoba mawanga goal lo labantu wena so under pressure. Lesibili futhi ne penalty ngaba khona or deflection sekuyi2-2 siya ku extra time. So amagoli kumele siwashaye kodwa wa police nomtajelwa hayi angisazi unemo waseAfrika angisazi idala bafana no angisazi Mr MK ngicela ukubuza ne do you think ukuthi le win yanamhlanje booster amajita coming from a loss from the Champions League? Yes booster walento basenzile abafana siphuma la sesijabulile manje nasePitoli siyenza into efanayo kodwa ePitoli ngicela ucoach abuyise usibelebele egroundini ngoba usibelebele umuntu ukwazi ukushaya Sundowns simbiza uAK47 uyo umuntu ukwazi ukushaya Sundowns akabuye usibelebele kube nowa police sokwazi ukushaya abantu ngoba igame siwina ngamagoli hayi ngokugibela ibhola sifuna amagoli abe maningi hayi kubuyisela ibhola amapass awasizi kakhulu into esifuna ukushaya amagoli amaningi noma singashaya 5 imagesi isiphaphela kabi ike yasikhipa na last season so kade bayishot namanje kusazoyenzeka uSipezeza kodwa ugoalkeeper wabo naye a very good goalkeeper. Very good goalkeeper. Angithi sikhuluma ngento esibonayo right. uSipezeza naye a very good goalkeeper. Do you think ukuthi if the score was 0-0 or 1-0 bekazoqala lama tactics wakhe lawo okulala? Isipezeza ngithi ukumosha isikhathi sekubizwa ukuthi isipezeza ukumosha isikhathi. Ibizwa isipezeza lento. Mawumosha isikhathi ubizwa ngesipezeza. Simazi from kubaroka. Ayenza into efanayo isipezeza. Hayibo simazi ngokulala. So senze kahle sashaya amagoli amabili angasakwazi ukwenzana ukuthi alale and ngibonga urefu wamnika yellow card first half uthi akayenza into zakhe zokumosha isikhathi second half so eyento engithanda ku coach wethu nentwana oDancing nawo bayayinika ichance Cameron Dancing nawe uyayinika ichance umuntu engisakhala ngaye ukuthi ngathi ichance akayitholi uMariko akabuye eground naye